ayisithi ke unondaba uyaphuma mhlawumbe uyosebenza noma uyokwenzani, uqala kuphi? Uqala edolweni athandaze, uqala empepheni. Then umbuzo wesibili ungathi kulezi zinto zo2 uma kuthiwa ukhuluma nje nami ongazazi izinto kangako mhlawumbe ngawesidi nangowenkolo, uyikuphi ongakugaranta uma unginika umuntu, ungabe umuthi noma ngabe umthandazo? Okay. Ngikholelwa kakhulu kubaba uNkulunkulu. Amandla enginawo mina aqhamuka kuyena ubaba uNkulunkulu. Ngikholelwa kakhulu kuyena. Into nento mina engiyenzayo kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi angiqalanga ngokuthandaza, kodwa ingaphakathi lami nenhliziyo yami ngani ngoba ayimngabazi ubaba uNkulunkulu ugcobo mina ngaphakathi enhlizweni yami nginalo. Noma ngathiwa ngithandazanga ngaloso sikhathi ngizokhipha mhlambe umuthi, noma ngathiwa ngithandazanga ngaloso sikhathi ngizophuma mhlambe ngiyahamba ngiyobethelela mhlambe emzini womuntu noma ngiyaphuma nezikhwama, kodwa ubaba uNkulunkulu uyena umuntu engimhambisa phambili. Ngani ngoba uyena umuntu owangazi ngingakofiki ngisho esiswini sika mama, umama engakongikhulelwa noma engakongimithi. Uyena umuntu owazi ukuthi ngelinye ilanga kuyoba khona amandla engiyoba nawo kanje noma ngathiwa melokhe ibalale emakhanga ngangathandazi ngaloso sikhathi, kodwa ingaphakathi lami. Ngani ngoba kwesinye isikhathi ngingakhuluma mina ngithandaze, kodwa uNkulunkulu into ayifunayo kumuntu inhliziyo, ukuthi ayimngabazi yini yona, inhliziyo engenako ukushintsha noma enganako ukuphikisa noma engenako umngabaza yena. Uma ngabe kuthiwa mina ngizange ngize ngiphimise, kuyenza ukuthi kwesinye isikhathi awungizwanga wena kunento engiyikhulumayo noma engiyiphimisa ngomlomo eqonde kubaba uNkulunkulu, kodwa ingaphakathi lami lona ngaso sonke isikhathi lihlezi lixoxa indaba. Ngani ngoba yini? Uyena umuntu engikholelwa kuyena kakhulu. La ekuthembeni ke ubaba uNkulunkulu ngiyamthemba kakhulu. Umuthi nomuthi mina engiwusebenzisayo ngalesikhathi ngikwenza umuthi ngike ngithi Nkosi, uma ngabe kuthiwa kuhle kuwena lo muthi lo uzosebenza, ngingenza mina ngolwazi lami nginikezwe abantu abadala. Nabo abantu abadala nginento ethi mina babusisiwe abafa befela enkosini ngoba baba nokuphila okuphakade. Okay, asize kulombuzo wesibili. Yipi into ongayigaranta masifika la ngithi nondaba ngicela unginike kodwa kuloko okuthembayo? Umthandazo o nangumuthi ngiyaxoshwa emsebenzini. Okay. Either uyangithandazela or nginika umuthi ngiyoqhuma ngiyophalaza ngibuyele emsebenzini. Sesikhuluma ke manje ngokomsebenzi. So ufikile esigodlweni unenkinga. Mangabe sesikhuluma ke ngokomsebenzi, ngani ngoba vele mina lezi zinto lezi akukho engingabazayo. Ubaba uNkulunkulu kanye nomsebenzi owedlozi owabantu abadala. Okay. Lapho suke sesibiza ukuthi manje sekufuna ukuthi si-consult. Umuthi nomuthi ophumayo kaZonke siqale sibheke kuqala ukuthi ufanelwe yini wena ukuthi usebenzise iswasho. Khumbula la melokhe ukuthi mesikhulekela thina amanzi la sisuke sithi sisiza labo bantu labo abanezinkinga njengamanje kodwa abangakubi nawo amandla ukuthi bafinyelele emagcekeni akoZonke. Ngalesikhathi sisuke sikhuluma kanjalo kuyenzeka uthola ukuthi amanzi wasebenzise mhlambe la emsakazweni lawa ala elokhuzeni emsakazweni. We know ukuthi kunabantu nje wasuke sikhuleka abafonayo othola ukuthi bayasho bathi uma ngabe sekuthiwa izwasha sisazenze la baba uZonke imkhulu uZonke awusazenze izwasho kane ziyasisiza abantu ezibasiza. Kunabantu abangakubi nayo inhlanhla ukuthi basebenzelwe izwasho ekubiza ukuthi mhlambe boze basizakale emzukwane bafika emagcekeni akoZonke. Kunezinto uma ngabe uwumuntu ezikushayayo kwesinye isikhathi ezidinga into ehlangene nomkhuleko, ezidinga into edinga amayeza, kodwa lapho sekusuke kufuna ukuthi kubiza ukuthi asi-consult sibuze kubantu abadala ekuyibona abasimbathise umsebenzi owedlozi ukuthi yini efunakalayo kumuntu. Kodwa umuntu othatha amayeza ngaso sonke isikhathi funaza ukuthi noma ngathiwa simnikezile amayeza kodwa noma ngathiwa akusisona iswasho kodwa ithemba likababa uNkulunkulu lisuke likhona lapho kuthina. Ayesikhulume ngendaba uma usesigodlweni uhlolela umuntu sikubiza ngani lo umoya noma yini? Okay, uma ngabe kuthiwa sikhuluma ngokuhlola vele sisuke sisebenza ngento eyakamoya. Ngani ngoba mangabe sikhuluma ngabantu abadala abangasekhoyo. Okay, nondaba. Yeah. Mo uthi nisuke nihlola ngento yakamoya isuke ilinkephi edlozini noma uNkulunkulu? Okay, isuke ilinke kubaba uNkulunkulu ukuze kuze kuthiwa kunento eyithonge kuyiyona ephakamayo kumuntu. Ingani ngoba kusuke kusebenza umoya ubaba uNkulunkulu
yena akwazile ukuthi abuye azowuthumela noma kube khona umoya azowuthumela ukuthi ukwazi ukuthi ube amandla kuwena kusuke kuumoya ngani ngoba yini awukwazi ukuthi umbone umuntu omdala emsamo ongasekhoyo ngaphambi kokuba umbone esibonakalisweni ngephupho ngalesikhathi kunento oyikhulumayo ngalesikhathi kuthiwa uthi umoya yingoba vele kusuke kuyiwona umoya osuke ukhuluma ngani ngoba yini uma ngabe kuthiwa umuntu usaphile emhlabeni kusuke kumzimba kodwa umuntu mangabe sekuthiwa useshonile umoya wona uyahamba uye la bekade usebenzela khona kubaba uNkulunkulu. Mangibuzwa kahle nondaba uthi shuthi yonke lento iphethwe uNkulunkulu. Yonke lento le iphethwe ubaba uNkulunkulu. Umuntu uma ngabe engasekho emhlabeni uyangcwatshwa nje vele umuntu kusuke ngcwatshwa umzimba wakhe kodwa umoya wakhe ila ekuthi khona kufuna ukuthi uhambe uyoxhumana nobaba uNkulunkulu uma ngabe ungenaka ukuthi ube nokuphikiswa ekhaya emazulwini. Mhlambe yini engaba inkinga nondaba uma umuntu kuthiwa unedlozi bese yathandazela bese eba right ngaphandle ukuthi aye kunondaba ayodla inkambi ngoba phela zona lezi inkambi lezakhiwe uNkulunkulu. Okay. La ekutheneni khona umuntu aze angenele lele entweni eyedlozi la entweni ekababa uNkulunkulu kuna la khona abantu esibabiza ngabaprofeti. Abantu esibabiza ngabaprofeti laba othola ukuthi mhlambe kunomoya owehlayo ngaloso sikhathi umuntu esesontweni. Uma ngabe sesikhuluma ngento eyedlozi suke sesikhuluma ngento ewumoya kodwa othola ukuthi ihamba nezidalwa ezasekhaya abantu abangasekhoyo abasuke bezongena kuwena futhi kwesinye isikhathi bezokusebenzisa bezokwazi ukuthi kwesinye isikhathi bakusebenzise ngendlela ukuthi bakhulume kuwena. Uma ngabe sothola ukuthi ke manje wena umuntu ohlushwa umoya kodwa onomoya owedlozi umoya othunyelwe baba uNkulunkulu kodwa uze kuwena uzosebenza ngokwedlozi noma isiphiwo sakho sihambe ngokwedlozi into le engeke ize ikwazi ukuthi isebenze uma ngabe ukuthi sekuze kwaba umoya othunyelwa baba uNkulunkulu kodwa oza ngokwedlozi noma okwabantu abangasekhoyo. Kunomoya owedlozi ithongo kunomoya oyingcwele owehlela kumuntu bayahlangana lawo moya. Le moya le iyahlangana ayikwazi ukuthi ihlukane ngani ngoba njengoba siphila la vele sonke sizimvu zika baba uNkulunkulu lento le ayikwazi ukuthi uma ngabe sekuthiwa mhlambe wena manje usungale bese sithi mhlambe wena manje umoya wakho mhlambe sikuhlulele thina abantu esisele la emhlabeni umuntu omahlulelo omkhulu uyena baba uNkulunkulu owazi ukuthi umuntu uma ngabe sekushaya isikhathi sakhe sokuthi adlule emhlabeni umoya wakhe uyaphi uma ngabe ungenako ukuphikwa emazulwini. Ngaphambi ukuthi ngiye kothwasa nabe ngibahlome abemibuzo sidedela nabalaleli njalo mhlawumbe iphutha lokubahlukanisa labo moya ugcine mhlawumbe usuthatha umoya owodwa wedlozi ungohlanganisanga nowaNkulunkulu awuthatha uNkulunkulu ngohlanganisa nowedlozi kube namthelana muni empilweni yomuntu nje. Kunala ekuthi khona nibo bahlola omoya umoya nomoya imoya kahle kunemoya into ekufuna singayikhohlwa balaleli melokhay Mphemba kunomoya owasezweni othola ukuthi umoya la khona suke sithi umoya kaSathane kunomoya lo moya lowo kakhulukazi thina abantu kumbe esisaphila umoya wasezweni osisebenzisayo thina umoya kaSathane. Okay right. Kunomoya oyingcwele owehlela kumuntu ngaloso sikhathi umuntu amkela uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Okay kunomoya othola ukuthi umoya othi umuntu ungenwe umoya owedlozi ngalesikhathi ke la umuntu khona esekufuna ukuthi kuhlukaniseke khona angeke thina sikwazi ukuthi ufike uthi hayi lo muntu lo unomoya owamaSathanist la suke sithi khona mhlambe uyasetshenziswa umoya owasemhlabeni nomoya wamaSathanist futhi ngowe ngichaze ngelinye ilanga lento melokho ukuthi umoya wamaSathanist abantu bawuthatha ngenye indlela kanti umuntu uyakwazi ukuthi angene umoya wamaSathanist ngezenzo zakhe ezimbi azenzayo noma ngemkhuba yakhe emibi ayenza lokho sobuye sikuchaza kodwa la khona esihlukanisa khona umoya into ejule kakhulu leyo ngani ngoba yini sekufanele thina abantu abangenwa umoya umoya okusebenza ngabantu ekuyiwona esutholayo edlozini ekuyiwona esutholayo kubaba uNkulunkulu. Okay sesuke kufanele ukuthi ke lo muntu lo siyibheke kahle into yakho ukuthi lo moya okuyiwona omsebenzisayo kungabe mhlambe umoya ukuthi ungenwe umoya ohamba nento ehamba iyothinta into eyidlozi noma yabantu abadala abangasekho na noma lo
muntu ungenwe umoya noma wehlelwe umoya oyingcwele kaBaba uNkulunkulu, la khona osuke uhamba nezingilosi zakhe uBaba uNkulunkulu ukuthi yena ngabe yini ekufuna ukuthi ikwazi ukuthi imsize yena. Yazi Mphemba, ngibona unondaba la ukuthi khuphuka umoya ngempela, uyabona uphume ephasikeni, yabona ukuthi akashumayela. Sinophinde futhi sibe nokho kuDlamini kanjalo futhi noThwasa uNgwaqa. Kodwa mbe ngifisa ukubheka la kuwena mhlambe Thwaso uNgwaqa ekuthenini nikwazi kanjani ukuyibalansisa ke lento as amathwasa nina ukuthi ningabedlozi and then ufuna niphinde mhlambe niye esontweni? Akukho la kufika khona ukuthi engathi siyaconfuseka ke manje? Ngoba kunabantu abadlula emhlabeni bevele bekholwa. Kunalaba abantu abadlula emhlabeni bengakholwa kodwa beyisintu kakhulu. So lento zombili ziyahlangana. Ngesikhathi sokukholwa kusindela abokholwa. Ngesikhathi sokuthi wesintu nalabo besintu bayasondela. Babambisane ngoba lento zombili azihlukani, ziyahambisana. Okay, ngifisa ukuza kuwena la kokuDlamini njengomuntu nawe osoyinyanga ne. Ayisihlambe nje niyasikholela lapha kaNondaba, kuvumele ukuthi impepho ingene ngaphakathi esontweni noma igcine esigodlweni? Ngizobonga nje ithuba. Kuyadependa esontweni ukuthi umoya umuntu omvukile usuke ufinyelele kwesiphi isigaba. Ngoba kunokuthi kwehlike umoya oyingcwele ngaleso sikhathi uthandazo endaphe sengenela nabantu abadala okuwukuthi mhlawumbe kunomyalezo thizeni ophuthumayo okuwukuthi kumele bawushiye bangabe besakwazi ukuthi nabo bahlehlele emuva, njengoba esho uThwasa uNgwaqa ukuthi lezi zinto zombili ziyahambisana, okuwukuthi abantu abadala si-endapha sesifaka impepho khona esontweni, sesibancenga ukuthi uma ngabe kukhona lapho ekonakale khona abahlikele ngezansi. Okay, kokuDlamini kunemithetho ehlukahlukene kakhulukazi mongene esigodlweni kuthiwa khumula icathulo ungene phakathi. Ayisithi ke mongene enkolweni noma ninesonto nina ethi niyalapha futhi niphinde nisonte, khona imithetho yakhona icishe ifane noma iyehlukile? Cishe ifane imithetho yakhona. Mhlambe nje uma usikhele phezulu ukuthi yemiphi imithetho esingayithola ngapha kunina enimixayo inkolo nento ezesintu? Njengoba kade usho esontweni most of the time thina kwelethi since samazeyoni awuvumelekanga ukuthi ungene ufake izicathulo. Besides ke abafundisi okusuke kuyibona abasuke behleli etafuleni, even nabo noma ngabe sebengena edressini sebezoshaya isikhalanga bayazi